Ake ngibingelele ubingelele baba udokotela baba sisiba ujabulela ufana muhle ngathi khehlela umzolo amanqinisa ngesolo futhi anixolisi iloko iqhelese njalo baba udokotela acishe ulahlela ngokuthi hayi ngeke ngane ngeke. Bakithi this is baba udokotela inyanga iumelaphi endabuko isebenzela eThekwini lana engikhona ngisebenzela ebuilding to Nedbank House building. Into engifuna ukuyisho kumuntu wakithi njengamanje enye into ngeke utshelwe yonke into. Ngeke utshelwe yonke into kunento ofuna ukuthi uyibone ukuthi awuyenza. Kunento wena oloku iqale 2 years ago. Lento le tendency yakho awufuna ukuyiyeka. Kanjani na? Sinento esibiza ukuthi ukuba tenacious. Wena awukho tenacious. Yonke into oyenza ufuna yenze ngamanje mengenzeke uqalenye. Meaning that kusukela ngoJanuary kuze ngoJune usuqala into ezingaziqeda. Yiphi follow up usuka yenzelwa yishiya endleleni? Lento ongabi tenacious. Be sober about this. Soon, lo nyaka it will slip out of your hands because we are approaching inyanga yes-8 onyakeni. Soon, your plans will start to collapse, fall away, and then usale wedwa. We will start drinking alcohol at ungafuni. You'll start doing things that okade ungafuni ukuzenza. Just now, uzokubuza lo muntu esifazane ukuthi awakwazi nokumnika imali ufuna ukohlana usisi wakhe yena ngoba uyabona lento eniyenzayo ayikho lento wena oyenza ayikho ngisho ukuthi empilweni as a human being you must be a tenacious person. Fight for something till it works on your favor. Lo muntu angakufuni enza izinto zonke lento athi zenze wena ongazifuni till azakufuna kufunela ukuthi wenza noma yini oyishoyo. Try to be tenacious because the more ungekho tenacious, ungekho grip on, things will start to come out of your hands. Kunesikhathi la othi umufuna izinto, uNkulunkulu akuzibe in a sense that athi ukuthi uyifuna ngempela into kade ngikuzwisha, thatha ingane yakho uyenze ube umhlabelo. If ekubona ukuthi uyenza ngempela athi hayi bengidlala bengifuna ukuthi userious yini. Ngoba ngempela abantu kunezinto abangafuni ukuzisacrifice abahleli kuzona. If that gentleman he refused to sacrifice his son, so-called God, we're not going to release or allow him to reach out to his infinite goals. But ngokuthi uyambona ukuthi ready to sacrifice, kunabantu ababamba izinto abazibiza ngevalue, but ivalue bona bebehlupheka. I repeat, babamba izinto bazibiza ngevalue, but le value le bayibambile kodwa still bayahlupheka. Yabo. Engisho ukuthi lo nyaka nje lo it won't make it. You are not going to make it if nanamanje kunento entsha wena osafuna ukuyiqala. Sithi njengamanje siya enyangeni yes-8 embarrassingly kubantu bathi sisayilo 4 months sisayilo 3 months 15 days because uDecember half month. Lezi zinto lezi awuzuzitshelwe umuntu. Utshelwa ikweleti ukuthi kade sikubekezelela came to a conclusion ukuthi imoto seyilanda. Kade sikubekezele came to a conclusion ukuthi eflatini siyavala. Kade sikubele came to a conclusion ukuthi iworkshop yakho siyayivala because lezi zinto wena oloku uzenza ushiya endleleni uzenza ushiya awukho tenacious enough. Awukho tenacious enough, you easily give up. Lento ethi you are giving up but poverty to never give up on you. It will hold you no matter what you do. Even the fact that you pretend ngathi usuyijwayela inhlupheko, labantu ozama uyisondeza kubona abahlupheka bona they will abuse you for the fact that kade ugrand kade ubazibile. They will start to accuse you. They do something like they call it is a payback. Into ekufuna uyenza, listen to me carefully, try to listen to those people that are around you. In order for the 3 months osele 3 months or lo 4 months kuwena ngoba 4 months kuwena indlela obala ngami lo 4 months osele into esengakusiza manje start to discard those so called nearby people. Kunabantu manje sefuza ukuthi ubahlubuke manje ngoba uma ungafika ku December usahamba nabo futhi ubuqala uJanuary nabo past 6 months 7 months you benefited nothing with them. You rather reach out kulo 4 months osele nothing without them. I repeat, nothing without them. Kunabantu ngempela number 1 kune boyfriend ufuna uyiyeke. Ngiyakutshela nje mina noma ingaphatheka ngiyazi yayibuka le video. Kune boyfriend ufuna uyiyeke. Lo muntu akaprogress ngaluthi into yazi ukufa amajini adabukile. Kanti ijini edabukile is a symbol of poverty. You are tracking a spirit of mammoth. I repeat,
ukufaka ingubo ezidabukile, you are attracting the spirits of Momoth, spirit of poverty, that they eat on your wealth. Ngalo ndlela na boyfriend ufuna uyiyeke. Ngifuna umtshela ukuthi hayi but kunento engisafuna ukuthi ngiyi-arrange nje kahle. But bafo lamajiji afuna uwayeka. Akwazi ukuthi njoba kade ungenamali usuke eGoli kwathiwa niza kuDurban July. Kwaphela le Thekwini ugcina udakiwe le Thekwini ungangayanga lo Durban July. Awuyanga Durban July ulahlekelwe imali ongayidingi, walela hotel ongadingi, waphuza utshwala obungazona. NaseGoli bukhona utshwala. Asikudinga ukuthi ubungasuka le eGoli uzophuza utshwala njengalo Durban July musa nje kuthiwa ngelo inyonga yona esazogogwa nalapho. Ayingcono ngihlalele la endlini. Emva lokho ushona phansi obusawuthi ushona phansi amahotela namabhanga. Ushona phansi ebhawu ufike uphuzula utshwala yakho into eziningi. Impilo yakho Razo akuyona iqiniso. Akuyona iqiniso Razo. Buthi umntana ngicela nje akuyona iqiniso lo Razo. Kunezinto ozenzayo wena uzenzela abangani bakho khona bezohleze beme ngeqiniso kuwena. Kodwa umuntu ulahlela ama-forgery impilo yakho buka yonke ayindawo. Yena uma uthenga imoto wenza short uhamba nawo. Uma uthenga imoto bese ithengile uyaphosta ekuthe uthenga imi kanje. Wena okazi umpostele lutho osulenzile. Razo. Ngiyakuncenga nje ngoba uyilokishi futhi ubamba ngokweqiniso. Buka into ozenza around wena akuyona le nto le. Akuyona le nto. I-OLED yakhe yayibuze Lady Smith ukuthi umntana ngabe wabulawa yini ngoba phela bonke abangani bakhe asebenza nabo ba progress. Ugogo ujethu wabulawa into ubulawanga yilabantu laba abasebenza ngenombolo zakho ngobona namaqiniso. Uzasho ukuthi njoba wena usebenza lapha emaphoyiseni nje umgaqo. Uthi mina ngafonela i-auto manje mina leyo moto bayikhiphe lapho bayipounde kuphi because wena usebenza kwa-NPA awunafako lona nyu bakusebenzisela ukuthi wena unoline ukuthi imoto imayiphounde uyikiphume bakubambele leyo nto ayikho into abakubambele yona. The day wena ungasakwazi ukuba provide the day becollapse bonke. The day labangani becollapse bonke. Razo lahlela ama-forgery empilo yakho musu uyabuka ukuthi yini ngahlela abantu abayibenefita kumina. Babamba ukuthi mina ngoba ngisebenza epoundini ngimi kanjena imoto noma ngabe iyashisa mekhona mina leyo moto ngizokwazi ukuthi ngiyipolice iphume. Ezinye izinto asizibone isingeze usisiza. Asizibone nje singeze usisiza ngoba ngiyakutshela udadewenu lento ayenza kuwena yokuthi njalo nje bakuvalwe izikole ezakhe ingane zeza kuwena wena ukazihambe ingane kuyena. Hayi usisi bese nabathathe bonke ngisale ngenamuntu unamanga kwenza isiphukuphuku abantwana bafuhlela kuwena. Lento ukuthi usisiwaka alethe ingane eziwu3. Alethe ingane eziwu3 kuwena. Wena ubune ingane eziwu2. Akuyona into nawe ufuna ukukhathe off kucaca ukuthi no sisi sobe singekho. Hawu bephethe bafuna ukuvakasha nje hayi mesibuye ngizokufonela sisi. Mase kushoda usokolo ukuthi sivule izikole musi yamkhanda ukuthi hayi siyabuya kusasa nganoma bangenza kanti bebefunani. Hawu sebezovakasha usuku olulodwa hayi lu right olulodwa. Ngoba ngenza ukuthi nayabone. Akakuyona into esizoyibekezelela ngoba kunabantu vese empilweni yethu they are warning us out. They are warning us out like bearings emoto. Manje asizoyivuma le nto le. If sithi thina kunezinto vese esizifunayo kodwa zenzeke but kusenalabantu labo ngoba enye into uma uyiyona ba-entertaine labantu uma usuzibuza ukuthi lo nyaka lo mhla ka-1 January mhla ka-5 July kade kwi-July kwi-Durban July kule nyanga lezi nje zonke yini mina sengeke ngayithenga that value is at 10,000 at least. Into nje ngeke ngayiqabula ngocash nothi ngeke ngayiswipe ngecredit card engeke ngayithenga that values 10,000 rand ayikho but bonke labantu ohamba nabo bawumakhwezikhwezi balungelwe izinto ngobani banawe lana balungelwe izinto ngoba banawe la labo bantu labo zama ukuhlehla kubona zama nje ukuhlehla kubona ngobani at the end of the day usowafika la mase ubafikise wena khona mase behlala emzini nama remote mase behlala kuma estate kube nenkwezele isecurity ngalena ehlezi igodola ifaka ijazi neheater yesivala amawindi njalo imikhuluma nayo ikhuluma kancane uzothi uma ufika kulo estate ikhuluma kancane le out mase kuqophela ama gate ungangeni
iqophe lamagate uthi hayi usithe ungaphakathi umi kanjeni ithi hayi mfonele Razi kodwa kumiwa ngicela uyopaka lapha akumiwa kanje uma imoto sifuna ukungena uthi amfonela athi awanjani lo ma security kanti athi hayi awumancane ngiyeza kuphele kanjalo uma uthi yafona ucela selikhala nomphela asaliphendula hlela mnandi istate ukubuka kwa camera kanje afonela ama security athi mtsheni nomuntu omelapha ngasempala uthi akupakwa lapha nahamba upaka lapha emall nangempela futhi bo6 Razo sure imbali leso ntandana akupakwa lapha bese lo muntu akakezi uthi cha akezi ngisamli Razo enza ngicela ungipakela lapha e-shopping center likusuke futhi manje upaka imoto lapha kuphelileke uma ungene khuphuka i-boom gate ukhipha ithikithi selifuna u15 u15 wena usuzokhumuka kuona ukulinda umuntu 15 rand osufuneka musu uphuma nje ukhwebuka u35 kade umile phela la lonyo ayizi ngisho ukuthi ngeke siloku sinifihlela izinto ezizenzile akuzona bese sidinga this month ngikulungisele into esibiza ukuthi ishesha lingene ishoshozela ngifuna into ozoyisebenzisa uphume kubo ke labantu abawuvucu abagqoka into ezinamagama abezayo phuma bonke labantu abafaka ama-jacket eplastic ongathi osayile phuma kulabo bantu ngizokunika ke ishoshozela ishesha lingene ulungisa u3000 rand ngithathe ngikunike ngithamba usebenza kodwa iba nalo ikhadi lasebhenki thatha ishoshozela lelo ugcobe ngale khadi leli musu ugoqe into ngemhlophe ujijele phansi komcamelo musu usuyalala endleleni into engiyakha manje en route ngakha imisisi ilungile ngizokutshela futhi ngakha umthwebulo but lo mthwebulo lona nje wangiwakha njena kufuze ngithole unwabo olufele ubambile manje unwabo engisalitholile mithi ngalilanda iqiniso langu ubulela njani unwabo athi belwele emgaqweni ngalishaya okay ngiyalithatha kodwa ngilibeke kufuneka umwakha umthwebulo uthole unwabo okade lihamba ucingweni noma belihamba intolo but olufele ubambile lolo nwabo luyiqiniso umwakhela umuntu umthwebulo ngempela lolo nwabo ngoba lufumbethe lolo suke lihambe emgaqweni nje lu right nale ngesigabeni salo kodwa mesikhanda umthwabulo wangempela ngizolinda nje bazoze bangitholele unwabo olufa lubambile ufuna lolo olufa libambile lifumbethe libambe ngemuva libambele ngoba unwabo melihamba liyabamba libambe alihambi nje funeka lolo nwabo ngikhanda ke umthwebulo lana kodwa ngikhandela noma ubani ke lapho umuntu ofika nemali ayifaka kwe-brown envelope umuntu ofika ephethe imali ngesikhwama hayi le mali ehlala ku-wallet ayiyeke yakho la uthenga ikhadi lagesi hamba uthenga nekhuwi lapho uphuze nesuku esimhlophe uhlale lapha kucela umgaqo ungasondeli kuthina futhi uphuze into yakho lapha bakithi ake ngikhulume lento la enye into ofuna uyikhulume with sense and understanding and a disclaimer i-disclaimer ethi ngakhe umuntu wesifo sokuwa but engicela ukuthi ukwazi this is a disclaimer kufakwe utshwala in case wena utshwala uzwani nabo lo muthi kuzuthi uconcentrate we used alcohol kunale 2-1 ke sikishawe ngakuthiwa alcohol medicine i-alcohol medicine ngoba phela ngayo kusokwenza utshwala kusuke kwakho umuthi kodwa ifakwe i-alcohol if wena uthi you rather die or ingane yakhe ncame ipheni nesifo suka kunokuthi ngaphuza umuthi osuke ufakwe i-alcohol that is fine kodwa engithi ngifuna ngisho ukuthi kusukela ngomhla ka25 August lo muthi uzobe usukhona i-FDR fooder ke sizokunika yona ke ngeqiniso kodwa ifakwe i-alcohol ngezethu ukwazi lo ukuthi ifakwe i-alcohol angifuni ukuthi ngoba kubalekile ukuthi umuntu into ayidla yazi ukuthi yakhiwe ngani ayenziwa ngamanzi ayenziwa ngani ayenziwa ngani but yakhiwe ngani nge-alcohol period. This is Babu Dote, this is Babu Family. Labantu ke besifo sokwesibala lapha ngo1500 ayi le nto inzima inzima ngoba ihlukene ka3 ufuna uyazi into yenzayo lapha. Sibonga kakhulu Babu Dotela siyathobeka.